Sanibonani babukeli bethu emakhaya naseyindaweni ezihlukahlukile. Siyabonga inyama nomphefumulo kusahlangene. uNkulunkulu emuhle njalo izikhathi zonke. Today's story is completely different. It's very emotional, dark and scary. This is a serious warning to anyone chasing quick success without knowing the true cause behind it. Donsa isitulo, uhlale phansi, ungiphe indlebe ngoba le ndaba izokushaya ngaphakathi. But before we continue, please do not forget to subscribe, like, share and hit that notification bell for more real stories. Indaba yethu yanamhlanje ifundeka kanje. Sawubona mntanami, ngicela ungiphoste njengo-anonymous. Mina ngiyindoda eneminyaka ewu-57. Mangime lapha namhlanje abantu bangibuka kanje becabanga ukuthi ngiphelelisiwe empilweni yami. Ngihlala kwi-estate eSandton nomndeni wami. Nginekhaya elihle kakhulu, unkosikazi omuhle ohlale engeseka, nabantwana abane. Nginebhizinisi elikhulu lama-retail stores, kanti nasemgwaqeni nginamabhasi angaphezu kuka-15 agijima izwe lonke nezinye izwe zase-Afrika. On the outside, I am living a dream, but inside I'm suffering. Bayangihlonipha abantu ukuthi emva kwalezo zindlu ezinkulu, izimoto zemali nezitatus enginazo ngiphila esihogweni esingakaze sibonwe umuntu. Angisakwazi ngisho ukulala ebusuku ngenxa yale mfihlo ebuhlungu engikuyo. Amagumbi alendlu yami eSandton agcwele ushaqi nokwesaba. Mangiqeda ukukuchazela le ndaba yami sisi, uzoqonda ukuthi kungani ngithi impumelelo yami iyisishawa kumuntu wonke osondelane nami. Ngikhule ngiyindoda ezinikele kakhulu emsebenzini. Esikoleni bengingayena umntwana ohlakaniphile kakhulu ezincwadini, kodwa bengazi ukuthi ingeniswa kanjani imali. Bengithengisa amazimba, ojuice nama-ice pop kubantwana besikole. Ngagcina sengithengisa ne-airtime ukuze ngithole imali yokugibela neye-carry. Bengiyithanda kakhulu imali yami ngoba bengingathandi ukuncenga abantu mangifuna ukuthenga okuthile emsebenzini wami noma ekhaya. Abantu esikoleni bagcina sebengibiza ngo-airtime ngoba bengihlezi ngimemezela ngesikhathi se-break, airtime ikhona. Kodwa-ke emhlabeni kunzima ukushaya izinyoni ezimbili ngetshe elilodwa. Ngafeyila umatric ngoba isikhathi esiningi bengisichitha kubhizinisi lami. Failing matric broke my heart, but I comforted myself with the business. Ngasitshela ukuthi ayikho inkinga, ngizophila ngebhizinisi ngoba phela inhloso yendoda ukuthi ikwazi ukuzimela ibe nemali yayo. Ngaqhubeka-ke namabhizinisi enganginawo awokudayisa emgwaqeni. Ngagcine sengivula isitolo sezimpahla eGoli ku-Small Street. Kodwa emva kwesikhathi izinto zaqala zabanzima kakhulu. Isitolo sase singasayenzi i-profit. Abantu engangifunda nabo sebesebenza kahulumeni, abanye sebe amaphoyisa, abanye benemisebenzi emihle nemndeni emihle. Labo bengithi bayangibuka nabo sebengibuka njengenhlekisa emphakathini. Sebengikhumbuza nsuku zonke ngokubaluleka kwemfundo. Ngase ngiphelelwe isithunzi. Ngase ngizizwa ngimncane kakhulu emehlweni wabantu. Ngingasena na confidence la ngihamba khona. Ngazama ukuzilwela ngayo yonke indlela. Ngathatha yonke iprofit yami esitolo sezimpahla, ngathenga ibhasi lami lokuqala. Ngathi emoyeni wami leli bhasi lizongisiza ngingami ngomlenze owodwa ngoba itransport yinto eyanisela imali insuku zonke. Kodwa emva kokuthenga ibhasi amashwa ayesengilandela ngezithende. Ibhasi lalingagibeli abantu abaningi. Laqala laba ne-mechanical problem eyaqeda yonke imali enganginayo. Sengikhipha imali yesitolo sezimpahla ukukhokhela udriver, umechanic ne-maintenance yebhasi. Isitolo sasala singenastoko. Abasebenzi bengibakhokhela kancane noma ngingabakhokheli. Ngempela bengizibona ukuthi ngiyawa kancane ngibheka phansi. Kanti nomqondo wami wawusuhleli ubuhlungu nsuku zonke. Kwathi ngelinye ilanga ngihlezi kuso isitolo sezimpahla engangidideke kuso. Kwamane kwangena isalukazi. Sangibuka ngqo emehlweni. Sibona ukuthi umqondo wami ujulile kakhulu. Sase sithi kimi, mfanami,
Ujulile emcabangweni, awulali ebusuku ngoba izinto zakho ziyawa. Kodwa inkinga yakho inesisombululo. Ibhizinisi lakho lidinga ukuniselwa ukuze likhule. Sanginikeza i-address eManguzi eKZN. Ngenxa yokuba desperate nokwesaba ukubuyela ekhaya ngimncane ngingelutho, angibanga ngisabuza imibuzo eminingi. Ngathatha indlela ngayoshona khona eManguzi. Ngafika emzini kagogo ngo-2 entathakusa kusemnyamathu. Ngafika ugogo wathi kimi, khumula konke okugqokile, usale ungqunu njengonyaka owazalwa ngawo. Ilanga akumele liphume ugqoke izimpahla la emzini wami. Ngaqala ngangabaza ngoba phela ngiyindoda ekhulile, kodwa ngathi mangicabanga inkinga zami nokubuyela eGoli ngingenalutho nomuntu ozoba inhlekisa, ngakhumula zonke impahla ngazibeka phansi. Ugogo wathatha into ecijile emnyamathu, wangihlaba esifubeni nasekhanda. Igazi laqala laphuma kakhulu. Wathatha indwangu eyayibovu wathi angiconsisele lelo gazi lami. Ngakwenza lokho ngididekile, kodwa ngizitshela ukuthi ngiyazisiza. Lapho ugogo wathatha leya ndwangu ebovu engangiconsisele igazi, wayifaka endishini enamanzi, wayiwasha kakhulu kulowo manzi. Kuze kwaphuma igazi lami lonke lagcwala emanzini. Wase egeza izandla zakhe. Wathela umuthi omnyama obabayo kakhulu kulawo manzi anegazi lami nedayi yendwangu. Wase engipha lawo manzi wathi angiphuze. Wawumuncu umnyama ungagwinyeki. Kodwa ugogo wangiqinisa wathi, phuza mfanami ngoba uzongibonga kusasa izinto zakho sezikhambela kahle. Wagqugquzela ugogo wathi izinto zami zizomila amaphiko, ngibe yile ndoda engifisa ukuba yiyona ekwazi ukuzimela yodwa. Ngathi mangiqeda lapho ugogo wathatha inkukhu emnyamathu, wayisika ngaphandle kokuyipheka, wase enginikeza ikhanda nenhliziyo yayo ezingaphekiwe zisenegazi, wathi kimi ngidle inyama ehlaza. Ngakwenza lokho ngoba engangicabanga emqondweni wami kwakuyimpumelelo. Ngenkathi ngiqeda wonke lo msebenzi, it was around 3 entathakusa, ugogo wathi ngigqoke ngiphume ngihambe ngingaqalazi emuva. Wathi ngithathe amanzi ayingxenye yawo lowo muthi ngiye nawo erank eJohannesburg ngiyothela ibhasi lami lonke kuwo. I honestly thought I was just getting good luck and cleansing my aura for business. Bengithi ngizenzela inhlanhla nje engajwayelekile ezokwenza abantu bagibele ibhasi lami nezimpahla zithengwe. Bengingazi ukuthi ngaloyo mzuzu ngokubulala inkukhu emnyama, ukudla inyama elihlaza nokuphuza igazi lami nomuthi omnyama, bengingazi ukuthi ngisayina isivumelwane sasemnyameni sokuthi kufanele kushone abantu minyaka yonke emabhasini ami. Emva kwakonke lokho ibhizinisi lami laqala laqhuma ngendlela eyisimanga engakaze ibonakale. Emva konyaka owodwa nje ngakwazi ukuthenga ibhasi yesibili. Emva kweminyaka embalwa senginamabhasi angaphezulu kuka-15 agijima imigwaqo yonke. Ngathenga umuzi omkhulu eSandton, izimoto zohlobo lwaphezulu. Abantwana bami bafunda ezikolweni ezibizayo zama-private schools. Abantu ababengibukela phansi sebengihlonipha, sengiyindoda ebonwayo emphakathini, sengiyindoda emadodeni. Kodwa kweza inkinga enkulu engangingayilindele. I found out the truth at a later stage and it destroyed my soul. Kuthathe iminyaka embalwa ukuthi ngiqonde ukuthi yini ngempela eyayenzeka eManguzi. Ngemva konyaka wokuqala kwaba nengozi embi kakhulu kwelinye lamabhasi ami. Ibhasi lamane laginqileka emgwaqeni omkhulu, kwashona abantu bonke ababeyigibelile leyo bhasi nomshayeli imbala. Ngafikelwa usizi kodwa ngazitshela ukuthi ingozi nje ejwayelekile yomgwaqo. Kodwa nangonyaka olandelayo kwasuka elinye ibhasi lami eGoli liya eKZN. Endleleni ngabo 12 ebusuku lafikelwa ingozi embi kakhulu, lashisa langena emlilweni, kwashona bonke abantu abawu-35 ababengaphakathi. Ngakhathazeka kakhulu ukuthi kungani kushona abantu emabhasini ami. Ngonyaka wesithathu kwenzeka into efanayo kwiroute eya eLimpopo.
Ngase ngiqala ukuxhumanisa izinto ezingqondweni zami. Ngase ngibuyela kuyo leya nkumbulo yaseMangosi. Ngase ngibona ukuthi ugogo ngesikhathi ethi ibhizinisi liyaniselwa, kwakungasho ukuniselwa ngomuthi nje, kwakusho ukuniselwa ngegazi labantu abangenacala. Ngase ngibona ukuthi ngaloya suku ngqunu eMangosi bengingazenzeli inhlanhla. Bengisayine isivumelwano sokuthengisa imphefumulo yabantu ukuze ngikwazi ukuthola izindlu namabhasi, ukudla inhliziyo nekhanda lenkukhu nokuphuza igazi lami kwakuyisivumelwano se-death contract. Igazi labantu abashona kulezo zingozi yilo elisekela umuzi wami eSandton. Mangihlezi phansi ngizwa umsindo wemoto emgwaqeni, ngivele ngiphatheke kabuhlungu ngoba ngiyazi ukuthi kukhona ibhasi ezoginqilika kulezi zinyanga ezizayo kushone abantu njengenjwayelo. Into engingayazi ukuthi kuzoba ne-accident kuphi nendawo noma kuliphi ibhasi, nelanga lengozi nami angilazi. If I knew which bus it was, I would drive it alone into a river just to save those people. Ngisave abantu abagibela amabhasi wami. Sengizame zonke indlela ukuthi ngibuyisele lento emuva ngoba unembeza uyangidla. Ngahamba eMangosi ngiyofuna ugogo ukuthi angisusele lo myeni, kodwa ngafica ngeshwa esedlulile emhlabeni eminyakeni edlule. Ngasuka lapho ngahamba kuyohlola kogobela nomfundisi abahlukahlukile kuyo yonke iSouth Africa. Bathi bonke kimi indlela le oyithathile ayina reverse. Le contract oyisayinile ngegazi, uma uzama ukuyilahla noma ukuyiqeda lenkinga, ngowakho umphefumulo uzosuka ngaleyo mini, uzobe uyinqamulela insuku zokuphila ezweni. Angifisi ukushona ngishiye umndeni wami nabantwana bami, kodwa uma kukhona umuntu onolwazi mayelana ugobela oqotho noma umfundisi ongangilahlisa lento ngaphandle kokuthi ngife noma ngibulale umndeni wami, ngicela usizo lwakho sisi. Sengikhathele ukunisela ibhizinisi lami ngegazi labantu. Ngiyaxolisa kuyo yonke imindeni engiyizwise ubuhlungu kulezi zinyanga neminye iminyaka endlule. Angizukubiza amagama amabhasi ami ngoba ngiyisahluleki, kodwa ngicela nazi ukuthi unembeza uyangishaya nsuku zonke qwa. Rest in peace kubo bonke abagibeli bami. Indaba yethu yanamhlanje iphelela la. Bathi thatha lento ayinabungozi. Kodwa mina-ke ngithi thatha uJesu akanabungozi, uyaphilisa. Please don't forget to subscribe, like, share, and press that notification bell for more real stories. Thank you for watching. God bless you. See you next time.